Sanibonani la ekhaya kwi-Sothophi Show. Bakhala abaculi bamaskandi ngokushela running ingoma via WhatsApp. La khuluma into encane noDumakahle bedodisana. Naba-ke ama-voice abo into enginilandele yona. Ngiyabonga. Bamaphelele ngale simo sale corona le. Sebeyoxola nabangcadi baya-understand isipho ngoba phela neqiniso nje ufuna lingabalekeki ukuthi kahle kahle umculo vele wama-CD phethu awusathengisi kahle. Kunjalo futhi kunjalo. Hola mahlalela lapho kuhamba kanjani futhi? Hayi. So kuba ngcono mangabe izwe livuliwe kunama-event uzokwazi nokuthi kube khona la uhlanganisa khona abantu uhamba uthengisa i-CD yakho esandleni ngoba vele sidayisa ngamalonje kahle kahle into ethanda ukusidayisisa kangcono. Yebo, manje uma ngabe engasekho indawo zokuhlangana singasakwazi ukwenza amalonje kunzima ukhipha i-album because umuntu uyikhipha namhlanje abe seyifuna ku-WhatsApp ngoba usehluleka ukulinda ilanga lokuthi okungcono ngabe iphuma khona kule nto zama-download wona ama-EP lawo bazokwazi abantu ukuthi basheshe ba-download. Ya yona into engcono sesiyosiza labo nje ukuthi abangakhona ukudownload ukuthi sibenze lawo makhophanyana ambalwa mhlawumbe abo-200 mhlawumbe sibahambisele nje abantu basemarenkeni ngoba abantu ababuye bethothi mhlawumbe bakholelwa kakhulu lezi zinto zokudownload. Lezi zinto zokudownload hayi kodwa nje bafethu bengayijwayela nje umuntu afundise nomunye ongakwazi ngoba vele ekugcineni izogcina kuyiyona esebenzayo ngoba phela nempilo ziyathuthuka abantu bathenga ney'moto kuney'moto ey'ngasenayo into efana ama-CD ya vele. Hayi kona kunesikhonitha nge-Bluetooth yabo. Bese ngingayiceli-ke bafethu ingoma ku-WhatsApp awubhokhi. Yasibulala kakhulu lento yokucela ingoma ku-WhatsApp. Yazi bake bebe nesibindi ngisho sokuyicela ngisho kuthina-ke nje ngqona manje nje khona kade bengu-WhatsApp bethi bacela ngibasendele iy'ngoma zami ezintsha. Nje kodwa ngikhiphe i-promo. Nathi into ey'nkinga ukuthi ungasebenza nzima ngaka bekhona umuntu ozoba nesibindi sokuthi acele ku-WhatsApp. Ngendlela ejula ngayo nje ingoma iyodwa. Hey. Ingoma-ke mhlawumbe i-album mhlawumbe imali ye-album ayikho. Angeke uhlule u-R9 wengoma-ke eyodwa leyo. Ngeke. Ukulinda futhi uzothi uma uthola omunye u-R9 uthenge futhi ngeke kuhlule lokho. Anizani mina bafethu lento le R9. Hayi kabe ngiyazi sophinde sithintane ngoba ngisafuna ukuba-add nalaba abakhomentayo la ngikwazi nokubaphendula kahle. Hayi kulungile bafana. Nawe bethi cela ukucula. Ngiyabonga ukuthi nibo, please subscribe and like. Ngiyabonga.